I think I might be gay. Gay? Uzama ukuthina usho gay? Yeah, I've got feelings for guys. Ngeke uzongitshela lento ongitshela yona. Shamini. Nje into ezokusiza ukuthi uyekele lento oyenzayo. So uzayiyeka kanjani, Shamini? Mina thola usizo kaMampela. Akusukudala phela aqale nokuqala. Hayibo. La kusizo lunjani? Men's clinic. Men's clinic. Khawukha uphendule. Dukela ukuthi ufuna ukufumana uncedo men's clinic. Mina ngifuna siqhubeke. Mara ngifuna nje ukubona nabafana. By the way, ukhona usepicture umfana as we speak ekubeni berealizile ukuthi uattracted ebafaneni than abantu ababhinqileyo. Ndiyaxoka Dukela. No. Ngixelele olahlobo unicela ngalo phandle kabe ngathi ndiyaxoka. Ke na le motho ke santsane ke mona. Ke mona no. Senze ibe simple. Yameka lo muntu thina saqhubeka. Madoda. Nizaqhubeka kanjani because uthi ugay? Ukuthi uyigay kuyakamuva. Ngizomlungisa mina ngithi kuzoba kowami. Uzomlungisa njani? Kahle. Uthi uzokulungisa kuyo yonke lento uyiconfessayo. Uzokulungisa and yena akayimamela akayiva noyiva lento uyithethayo. Khakha uziphendulele efonini because kuwe umuntu ozawulungisa. Okay, Shaman. Another thing ngizokutshela yona. Angikushare. Okay, so manje retsa jong. Senzani? Ulahle lo muntu wakho. But one time it's a must. Akusinto ongangitshela yona le. After iminyaka emingaka uzongitshela lento yona khona manje. He's saying he's gay. We feel more comfortable with guys than women. So it's a sexuality thing. So is out one. Serious. Mama sekazongitshela ukuthi uyigay kuyangimangaza kakhulu. If ngawukuthi ke ngiyaqhubeka, Shamini izinto ongathanda ukuthi atshintshe kuzo. Udukela. Ngifuna ube honest nami. Okay. Yeah. Ungaphinde uyenze lento oyenzile. Hey. Le ukuthi angizise khona la. Azongiveza kuma camera. Now that yonke into ke ngoku Shamini uyivile, uzile apha wayebubizile lo nathetha kuzakwenza ngantoni kule relationship? Uyahlala kuyo okanye uyaphuma? Ukuhlala ngiyahlala. Uhlala is what? As a girlfriend. Hey man. Kalo, but you just said Bagalo, you are not willing to share him. Hey, yeah. As njengoba sengimtshelile ukuthi angeke ngimshare. But he's gay. Yeah, nyazi. Angisengishilo ukuthi ngizomlungisa ukuthi kube umuntu wami. Babes,